uNkulunkulu akulondele uphile uphushe uphumelele. Inamba yami isense ngoba uyimember ye-channel kuphela. Uma ngeyona imember ye-channel ungayisebenzisa le namba. Inamba kuyisensa kusongo 9 ku 5 kuphela. From Monday to Friday kuphela. Sizobheka ke kanje ngenjwayelo amaphupho. Ovela la njengamanje uthokozile Maseko uthi sawubona. Uphupho uhlanje isinkwa. Angizi ulibheka ngokuhlanje isinkwa noma ngokuhlanza u-anyanisi noma ngamazambane. Ngoba umizwa ukuthi hey mina ngiphuphe uhlanza ubhontshisi. Uma yathi ngiphuphe uhlanza amakhekhe, yabo? Kodwa asikwenzi iqoqo lokuphupha uhlanza ukudla. Yabona? Kuzofana uhlanze ubhontshisi nohlanze isinkwa nohlanze amazambane kuyinto eyodwa, kuwukudla usuke ehlaza into abona edlile lowo muntu loyo, yabona? So kuyinto engaba yinhle kwesinye isikhathi uphupha uhlaza. One, so ngokujwayelekile ngokwesintu uma uphupha uhlanza kuwuphawu uma uhlanza ukudla, ngoba lokhu kungavela uma ukuthi kade uphulukiswa kuphuma into eyidliso elangena ngakho lokhu kudla okuhlanzayo, yabona? So uma umuntu kunento eyidliso yokungcola okwangena ngokudla ngaphakathi kuphuma lokhu liphuma lolisha ngaphupha ehlanze lokhu kudla, yabo? Kuhle. Kodwa ke number 2, kwesinye isikhathi ke uma uphupha uhlanza kungaba uphawu olubi komunye osuke lukhomba ukuthi ngenzeka uzophoqeleka ukuthi ukhokhe imali noma incebo okanye ifa owalidla kungafanele. Futhi ke uzobhadala. Izaga 23 verse 8. Umthamo udlileyo uyakuhlanza uchithe amazwi akho amnandi. Kanti uJobe 20 verse 15. Ugwinyile incebo akabuye uyakubuya ihlanze uNkulunkulu uyakuyikhipha esiswini sakhe. Uzokhokhela amashonisa. Wasilule. So 3, omunye angayibheka nje uma uphupha uhlanza ngabe uphawu olungeluhle uma uhlanza ukudla. Olusho ukuthi ngenzeka uzodinwa ugcine usukhipha umuntu omkhonzile empilweni yakho. So kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukhiphe kunomuntu omkhonzile ozomkhipha empilweni yakho. Isambulo 3 verse 16. Ngakho ke njengalokhu usivivi ungashisi ungabandi ngiyakuhlanza uphuma emlonyeni wami. Leviticus 20 verse 22. Ngalokho ke alokugcina zonke imiso zami nazonke izahlulo zami izenze ukuze izwe engilisa kulo ukuba nihlale kulo linganihlanzi. Asivaleke number 4. Yenzeka uma uphupha uhlanza kuba uphawu olubi nje uma uhlanza ukudla. Olusho ukuthi ke kungenzeka uyakhonjiswa ujwayele ukugombela kwesakho futhi uthatha ugombela umthamo ongakwazi ukumelana nawo noma ukugcina wena. Ngenzeka uthole uthatha izikhundla ngapho vele isikhundla usithathe ngapho kuvelele ukuthathe, kodwa manje ungeke usakwazi ukumanage lokhu ukugombelayo wena, lokhu ukuthatha lokhu okuqhagayo kungaphezulu kwalamandla, kungaphezulu kwe-capability. So you cannot keep it. Yabona? You take what you cannot keep. Uthanda into ongekwazi ukuyigcina. Yabona? Uthanda into ozohleka ukuyigcina. Izaga 25:16. Uma uthola izinyosi idla nje okwanele wena, funa udinwe ubuye kuhlanza. Siyabonga ke besibheka la kupha uhlanza ukudla. Ngeke sakhuluma ngephupho lokuhlanza, kodwa la we specify na ukuthi uma uhlanza ukudla ke